Ukhulela ingane yakhe? Yiphi yona ingane yakho ekhulelwe? Ngithi ngikhulelwa ngisho ukuthi ngifuna ukondlela iy'ngane zamanye amadoda. amadoda. Nenkinga ungezwa. Ngiyezwa endlebeni. Ngikhulelwe. Ingane kabani? Ingane yakhe. Hayi. Hawu sisi. Uyakutshela kodwa ukuthi usengithengele indawo engakanani? Indawo yani? Yokuhlala mano. Wena uhleli lapho uhleli khona. Ikephi la ngihleli khona? Ikephi la ngihleli khona? La uhleli khona la sibeka khona. Kodwa kusala washo wathi uyakurentela nakhona usuyiphatha ngemali engane eqolo. Wangiphatha imali engane eqolo. Ngoba efuna umzimba wakho. Akafuna nomzimba wami kodwa ufuna ngiyasebenza mina. Ngabe akaze ngidayisa ngokudla mina. Mina ngiyasebenza ngidayisa ngokudla. Mana hayibo. Kahle wena. Kahle sisu. Kahle kodwa kuwe iduku yini? Uyozuwelwe iduku uzovelana ekhanda ngaphansi. Uzovelana ekhanda ngaphansi. Kuzovelana ekhanda ngaphansi. Musukufuna uzoyibuka namakhamera. Ungisusa le uzongiletha amakhamera la ngicela ukwazi ngendawo. Ungali mina ngisuka kwaNongoma muntu yes. Mina induku ngiyayidlala ngasekhaya sisi. Ngicela ukwazi ngendawo. Mina ngizokushaya sidedwe ndini. Ngiyabingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla esiZulu. So sivakashelwe ke namhlanje. So nakanjani khona lento angasayitholi kahle kubudlelwane bakhe nophesini wakhe kodwa ke uzosichazela kabanzi ngayo yonke into nanokuthi yini imsolisile. Mhlambe ke uzweni noma uboneni noma nje kuthiweni about a relationship yakhe. So ke sike sizwe ukuthi ngabe siphatheleni sabona njani? Yebo ninjani? Uyaphila wena? Siyaphila. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Nguzamo kaMkhize ngihlala kwaMashu. Oh okay. Yebo. Ukhulela kwaMashu? Yebo ngikhulele khona. Okay. Ngicela usithathe sibeke nge-relationship yakho la iqala khona. Nihlangane kuphi kumuphi futhi unyaka? Oh kukanje ngithandana noMhlongo usebenze erenki yakhona kwaMashu emkhakheni wamatekisi. Sineminyaka wesithathu lo nyaka sithandana sishadile. Oh. Ngonyaka odlule. Oh okay. So mhlambe ekuhlanganeni kwenu bephethe kanjani nawe umphethe kanjani and ekuhambeni kwesikhathi kuze kube manje kuke kwajika kuphi mekuthi khona izinto ezijikile? Oh kukanjena sesisanda kuqala ukuthandana. Ngamfice nawe uma wengane. Okay. Ngathi mangimfice noma wengane indlela enza ngayo engekho into engibona ukuthi izokunika inkinga mina. Sathandana nje kukuhle hloda ukuthe ngoNovember ngonyaka odlule waqala lapho kungishintshela khona. Ngangisasenengane encane. Okay. Yayina 3 months ingane ngiyizele from uNovember la ngaqaphela khona ukuthi ngathi khontisha amanzi. Akhambi kahle. Kulokho kanjena ngaze ngihamba ngathola ukuthi khona erenki kunentombazane esebenza khona erenki engathi unobudlelwane kodwa ngingenayo nami ishoko ngoba angazi ngababamba oqotshweni. Yebo ikanjalo. Erenki mhlambe udayisa ukudla noma mhlambe unetafula? Usisi lo engimsolayo naye umnyeni wami usebenza urank manager yena. Mina ngiyimini osebenza ngokudayisa ukudla. Oh okay. Yebo. Manje mhlambe if kukhona into wrong phakathi kwenu noba2 nazijwayeza ukuthi nixazulule kanjani? Mhlambe benihlala phansi nikhulumisane noma beniziba nje pretend as if akwenza ngalutho izidlulele yona iphelele yona? Beke sihlale phansi sibonisane kokunye mengilibona ukuthi iphutha onalo futhi likhulu ngizama ukuthi abo ngemukele waphela umnyeni wami egcineni kodwa manje mengibithi ngiyazama ukukhuluma naye usekangabuyi ngisho ekhaya ke manje into ebeyadinga nje ukuyenza yes akasayizwa nje kahle into ehlangene nami. So emva kuba kade ukhulumile naye usubona ukuthi sengaphezulu kwamandla mhlambe ke uke njengoba uchaza ukuthi ubebuya ngalala ekhaya ubekukwatela akubone njengomuntu omsukelayo noma ubevuma athi okay cala lami ngiyalibona and ngiyaxolisa kodwa aqhubeke enza into eyodwa? Before bekathi menga nje from November kuze ube namhlanje bengithi mengabe ngimsola angibambathe ngibona njengamanje mhlambe ngino 4 months uvela vukulaka mengikhuluma naye angitshena ukuthi yena angishadelanga ukuthi ehlezi esenkantolo labo lokukhuluma bengakwazi mina sesikhona njengamanje. Usanalo uthando lakhe? Ngiyamthanda wami. Okay. Mhlambe ke lo sisuke
hlala nje naye ngakhulumisana wake wambingelela nje umbingelele noma mhlambe yena kubingelele niyazana nibonana kanje noma usizi nje Usizi nje engimaziyo not ukuthi saxoxa naye kodwa ukuze ngikhulume ukuthi ngiyazi ngikhuluma ngobani ngathatha inamba efonini yakhe umnyeni wami ijwayele ukufona le namba futhi ibhizi uma ngimbuza ukuthi uhawu le namba kanjani yena uvela ngitshela ukuthi usebenza ngayi kanje kanje erenki kodwa mina ngiyabona ukuthi nangesikhathi sasendlini le namba ibhizi kakhulu nje mengiyiseve ku-WhatsApp kanti ilo sisi eke ngimbona nami engiyogibela khona yena ubaba akayisevile namba akayisevile ibhizi kodwa inamba kakhulu. So uma usuyisave-ke ukhulumile naye kwaThapha Awusese ngaze ngikhulume naye mhlambe izizathu ngisaba ukuthi kuzoba sengazi ukuthi nginochuku or mhlambe ngiyamsukela mhlawumbe akhona usisi-ke njengoba usiphushela inamba yakhe ukhona uzile anqabanga ukuza so akazi ukuthi wena umbizile ngiyacela ukuthi ungivumele ngimlande ukuze nizokwazi ukukhulumisana nibonana. Anginankinga ngempela ngoba ngifuna ukuthi ngazi sikwenzakalani. So if usisi athi yes vele siyathandana and angindawo mina and anginankinga nanokuthi nishadile mina ngikuthanda yena mhlambe unganquma ukuphuma noma uzonquma ukuhlala nakhona uhlale ngokwazi ukuthi okay nayo khona angeke ngize ngikhishe umuntu wesifazane kumnyeni wami mhlawumbe nabo-ke mebeshadile-ke angazi ngezumazi umuntu wesilisa kodwa ngokwami ngeze ngikhishe umuntu wesifazane ngokwami ngifisa sixoxe sibonisane nje ngingazi-ke kodwa ukuthi ubaba uMhlongo uyazi ukuthi uzila nowakazi if uyayibona le video awucabanga mhlambe izinto zingaqhubela phambili kakhulu khona ngoba umuntu wesilisa abathanda ukuthi yabo izinto ezenzekala emakhaya sizoyivezela kodwa manje kungaphezulu kwamandla ami into yenza ukuthi ngize kuningi ngoba ngingibone nisiza eminye imindeni eney'nkinga ey'fana lezi zami. Manje umndeni wakwaMhlongo uwonke mhlambe ngabe bakwamukela kangakanani noma wanothisa ukuthini ngabo ngawe? Umndeni waMhlongo kuye kuthiwe umakoti uyena okufanele noma ebona ukuthi akathandwa kube uyena ozenzelayo uthando uthathando ngaba umuntu kanjalo kodwa sithembe sesishadile nomnyeni wami saphuma umuzi wethu sahlala sodwa ngicathi izinto zingconywana ngenxa sihlala endaweni yethu yes asihlali nomndeni. Okay ithi ngimlando sisi ngiyacela bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. So ke asike sibone ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usukhona. Igama lami nguMandisa Ngwakhomalo. Ngokuhlala ngihlala kwaMashu. Oh okay, khulele kaMashu. No ngikhulele ekhaya kwaNongoma. Oh all right. Uyamazi usisi Nhlinayo? Ngimazi. Ukhona umuntu wakaMhlongo mhlambe ongenze ukuthi usenhlizweni yakho noma nijwayelene kakhulu naye? Ukhona wakaMhlongo ngithandana naye. Okay. Ngicela umuphe isikhathi usisi umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Alright. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Sawubona. Yebo sisi Ntwana. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngibhalelele la ka Black Life ngoba kukhona into engayi-understand ngomyeni wami. Uma ngithola Mana-ke sisi understand nomyeni wakho? engaka-understand umyeni wami. So mina angithi uzongilalela kuqala ukuthi ngithini mina ungiphendule.
Ngisolise ngathi utshola nomyeni wami kahle kahle. Angazi-ke noma mhlampe kuyikho, ingakho ngize la ukuze mhlampe ungiphendule ngendlela ezongenza Usho ukuthi ukuthi mana-ke mama, ususho ukuthi ngoba imvula inetha kangaka nje, wena nesikhathi sokuzobhalela abantu ngamadoda. nginaso isikhathi ngoba umyeni wami ngiyacaza ngithi. Hayibo, umyeni wakho? Yini pho mina ngaze ngitshele ngawo? Indaba engaze akutshene ngami uzozatshene wena. Oh, uyathandana nomuntu wami vele? Ngiyathandana naye. Uqale nini ukuthandana naye? Ngiqale ngonyaka odlule. Uyakutshela ukuthi ushadile? Ushadile? Uyangitshela ukuthi kunesidoda nje ahlala naso. Akaze akusho lokho. Hayi nami angazi. Singaxhumana naye sikuconfirme lokho. Asekho nesidingo sokuthi uzoxhumana naye. Uyazi thina ezezethene unesidoda ahlale singoba efuna umzimba wakho. Lalela Ushadile-ke sisi. Lalela sisweduko leminyaka lenzile. Yezwa mama, indoda yashela mina ngoba ngithanda. Yangangitshela ngayo ngoba singekho isidingo. So nje lento yenzayo. Cha uzenza isilima Uzolethe kumakhamera nje ngoba yini? ngeke ngakulethi kumakhamera Ngobani? utshola nomuntu wami. Ukwenza isilima-ke sisi. Hayibo. Ukwenza isilima. Uma ukuthi ubengenza isilima sisi ubengahlala isikhathi eside kangaka. Esiphi isikhathi eside? Iyona nto ngilethele yona kumakhamera. Iyona engikulethelele la. Ukuthi umhlaba wonke nabantu bangakithi. Ngithi hlukana nomuntu wami ngoba uzofuna. Yena umuntu ongakithi ubuka lento uzothini? Angazi uzothini. Nithatha amadoda abantu oba vele nifika ukuthi umuntu wangakini wakini uzothini. Fune yakhe indoda. Hayibo sisi. Angisosisi wakho mina. Yazi ukuthini-ke mama? Botshela indoda yakho ukuthi ayihlukane nami phansi. Ngeke ngikwazi ukutshela Ungalokhu ngizotshela ngilethela wena. Ngizotshela wena. Ngangayitsheli ukuthi ngiyoze ngifike la kumashow. Usufikile-ke Ufike ukuthi wena. amadoda abantu. Usufikile-ke. Hayibo sisi. Ngawuqhubeke-ke uthanda nani pho mina ngihlangana kanjani? Uyahlangana ngiyachaza ukuthi ushadile, ngishadile naye. Kumele ukwazi lokho. Wena ugcina umvulela imilenze. Ungabe nilala kuphi emahhotela noma Awuhlangane ukuthi silala. Ngiyahlangana ubumyeni wami. Awuhlangani. Ngiyahlangana. Kahle sisi. Awuhlangani. Awuhlangani ngempela-ke futhi. Ukuthi ungala kuphi ngasiphi isikhathi awuhlangani. Cha ngiyahlangana. Ngibuza ukuthi mina Ngithandana ungilethele lokho nesisi. yini la ekhaya. Ngikhulumene naye mhlawumbe sesuzwazi. Ungilethele leyo nto leyo la ekhaya. Ukuthi bathandane nini? Hayibo. Hangayitsheli-ke mina ukuthi ngaze ngivele kumakhamera ngiveze umuntu ofana nawe Uzovela for ukuthanda indoda. amadoda abantu. Ngithanda indoda yomuntu ayamadoda abantu. Uwazi kanti uthi indoda yomuntu? Ngiyazi ukuthi unesidoda ahlala nasendlini. What is Ngazi that? ukuthi wena. What is that? Asimbuze Ukutshela ukuthi ngikhulelwe? Ukhulele ini? Ingane yakhe. Ukhulele ingane yakhe? Yiphi yona ingane yakho ekhulele? Ngithi ngikhulelwa ngisho ukuthi yiphi. Ngifuna ukondlela iy'ngane zamanye amadoda. Buka amadoda. nje nenkinga ungezwa. Ngiyezwa endlebeni. Ngikhulelwe. Ingane kabani? Ingane yakhe. Hayi. Hawu sisi. Uyakutshela kodwa ukuthi hey ukuthi usengithengele indawo engakanani? Indawo yani? Yokuhlala mano. Wena uhleli lapho uhleli khona. Ikephi la ngihleli khona? Ikephi la ngihleli khona? La uhleli khona la sibeka khona. Kodwa kusala washo wathi uyakurentela nakhona uthi uyiphatha ngemali engane eqolo. Wangiphatha imali engane eqolo. Ungoba efuna umzimba wakho. Akafuna nomzimba ukuthi ufuna Ngiyasebenza mina. Ngabe akaze ngidayisa ngokudla mina. Indawo. Mina ngiyasebenza ngidayisa ngokudla. Mana hayibo. Kahle wena. Kahle siso. Kahle kodwa kuwe iduku yini? Uyozuwelwe iduku uzovelana ekhanda ngaphansi. Uzovelana ekhanda ngaphansi. Kuzovelana ekhanda ngaphansi. Musufuna uzoyibuka namakhamera. Ungisusa le uzongiletha kumakhamera la usuka. Ngicela ukwazi ngendawo. Ungali mina ngisuka kwaNongoma muntu yes. Mina induku ngiyayidala ngasekhaya sisi. Ngicela ukwazi ngendawo. Mina ngizokushaya sidedwe ndini. Ngizokushaya ngishaye wena. Ushaye bani? Ngishaye wena. Ngicela ukwazi ngendawo. Phendula umbuzo. Phendula umbuzo. Usuka le Phendula umbuzo nondindwa ndini. Phendula umbuzo. Angeni nondindwa mina. Uwena unondindwa. Uzwari uthi umbono wabo. Indoda amathanga. Wavela washada enye indoda. Wavela washada enye indoda. Wavela washada enye indoda. Indoda. Wavela washada enye indoda. Vulela inquzi indoda. Ngicela ukwazi ngendawo. Nangu sisebuza phendula. Usuka le emakhaya. Phendula nomngqovu ndini wanongoma. Phakathi ndini. Yes. Ngicela ukwazi ngendawo. Ucela ukwazi ngendawo sisi. Ngaphansi ngoba uyabhayiza wena. Usisi ucela ukubuza. Ukuthengele uvele wakuthengela indawo noma wena oyicelile. No sis kwaba kanje. Shuthi mina nomuntu wami sathandana from last year. Yes. Masathandana njengamanje sesathola ukuthi ngikhulelwe. Wayesesufuna sibe nendawo yethu. Ngoba vele wayishilo ukuthi khona logogo ahlala naye endlini. Uba ugogo? Ubani ugogo? Usaphendula into ebuze noma utshela umhlaba ukuthi mina ngugogo. Indoda. So njengoba ethenga indawo uyena futhi uzophinda akhe khona. Yes. Kumanje nje ade sambili. Kumele simbize kodwa khunye nayo into ezoba right. Ngeke sizolokhu khulunywa nazokhulunywa la ini ngoba phela uyazi. Phela ngiyasizwa ngawe isolod decide ngoba mhlawumbe nami ngathothi ngiqamba amanga. Ngithi mina phela wena vele wakulobola ngithi ngoba abazali bakho babe angilotsholwanga ngishadile wena ondindwa. Yes, walotshola ngenxa abazali bakho. Wabefuna inkomo edodeni yami. Hayi ngoba ayikuthanda. Yabo lo ngano emithi. Ikhala lelo thuthengele lona.
lutho kowami umuzi. Ngeke vele size siye kwakho umuzi. Lutho. Wena uthanda ngisho emuva Ngicela siconfirm awuthanda ngisho abazali bendoda yami. Abangithandi ngoba yini? Mina ngisho plastic sisi. Uma ngifike khona mina ngibathengele oplastic wena Uthengele bani oplastic? Ulibele ukuhlala la emaThekwini. Ngaveze khona igqenu kayo. Yiphi igqenu kanye? Igqe iyathengelwa sesinsipho yakhona ukuyiwasha Ngicela ukuyochama. Cha ngicela ukuyochama Hayi ngendawo. ufuna ukula phela sikhonza khona. Ngifuna ukuyochama. SaseThekwini ngeza ukuthi ukhuluma kakhulu nangala uhlala ngakhona bayaku. Kusho bani? Wena. Kanti uyazi vele ngami? Yes, beze bethi ubuzenza islim. Hamba ungijwayela kabi. Ubuzenza islim. Angifuni ukujwayela wena mina madukana. Nami futhi angifuna ukujwayela wena kabi. Uyogcina yakho besiyaci siyaliyelusa la. Ngono kodwa ngoba ngisiyayelusa indoda iyangithanda sisi. Khona intombazane yakho oba manager. Ikhona intombazane yakho oba manager nje. Hayi bo sisambofunda, hamba ufundele ungcono. Hamba ufunda. Ngifuna ukufunda iphi lendoda yakho. Ufunda uthi njani? Ngifuna ukufunda. Ngono ngoba uyashothe iphi lendoda yami, ngono ngoba uyasho. Le ndoda ngiyathanda amasuku yami. Wena isidwedwe sayo. Ubani isidwedwe siyaci wena, isiyaci wena. Wena ayikuthanda. Ayingithanda ithanda wena. Ngicela zameni umfonela sizwe ngaye ukuthi ithini. Yabo ngoba ngisidufuza ngingaka indoda yakho. Yabo ngoba nginje na. Ubani phoza Mbuke. Ngiyintombi yale kwaNongoma. Ngicela zameni kumfonela khona sothola ngaye ukuthi ithini into. Ngiyacela. Nake cela ukufona indoda yakho. Anginankinga. Ngicela nisifonise. Yebo, sawubona. Baba uMhlongo kunjani? Ngiyaphila nkosazana njani? Ngiyaphila, ngiyaxolisa ukufonela nge-private number. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Ezulu from Black Life TV. Awukho matasa singakhona ukukhuluma? Ya, noma ke ngimatasa kodwa ke ungakhuluma ngizobe ngizama ukuphulofa la emgwaqeni ngoba bengisemgwaqeni. Oh, ngiyabonga kakhulu. Sikulalela kuhlelo elithi umfunani umuntu wami loka Black Life TV. Ngihleli noMamkhize uyena ongibhalelile. Uthe ungunkosikazi wakho. Yeah. Unawo unkosikazi kuthiwa uMamkhize? Yeah, nginawo unkosikazi. Ngama wenza njalo. Oh, okay. Hayi, kulungile. Shuthi bengangiqambela amanga. Ubhale kuhlelo ngesimanga sokuthi akaqondi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho naye. Mhlambe ngabe sekukhona yena omunye umuntu osunaye empilweni yakho yena engazi. So uke wabhala kuhlelo wathi asimfunele uMashobane. So angazi noma ukhona yena usisi wakaKhumalo osempilweni yakho futhi kwezothando. Inkosazana ukhona yena kodwa ke manje uthi uyithole kanjani le nto? Shuthi ukuthi ngoba nawe ngikholelwa phela ukuthi la ngikhona ngaba yikho into engakholwa ngayo ukuthi mhlambe yiko lapho. Okay, uthi uthole kanjani mhlambe mayelana nale nto? Uziphenyelile nje ngokwakhe bazenzela uphenyo. So ayimphethe kahle leyo nto ngoba uthi wena ubungakamhlalisi phansi, bungazi ukukhuluma naye ngokumhlonipha njengoba unkosikazi wakho. So unemibuzo eminingi nje adinga ukuyibuza. Ngicela ukumnikeza ifone azikhulumele. Naye ulapho vele manje? Yebo ukhona khona la. Okay, ake unginikele na nkosazana ke ngisi. Ngiyabonga. Sawubona wenjomani. Ihlandla ngonezomhlophe. Wasungichazela ngaka sewenze njani? Mombo umhle ungenoyazi ukuthi wena ngihlezi kwamazwi wami lawo manguteketisa mkami. Ngicela uqale ngixolise la ukuthi ngibhalele ka Black Life mekhona into engayiboni kahle phansi kwami nawe. Into eyenza ukuthi ngibhalele khona ingoba kulezi insuku mangithi ngiyazama ukukhuluma nawe nje kahle. Ngale number lokhu ihluphe efonini yakho ungangiphenduli kahle nasendlini osabuyi kuningi nje sokushintshile phansi kwami nawe. Mangithi ngiyathola ke inamba kanti intombazane ethi uyakhumalo othandana nayo ndingaze ngaphatheka kabi njomani izinto esengiyithola ngentombazane uyithengela indawo ikhulele yonke le nto kazohlala phansi nami njengomuntu owahlala phansi nawe acela ubuhlobo obuhle kwabakithi nabakini bahlangana baba umndeni. Uma sewusumuve ngempilo mina usahlala phansi nami ukhulume nami sengifana nomuntu ohlanye ngicabanga ukuthi uzwe lonke sekuphoxeke mina kodwa kube kuyimina futhi obhalile. Ucwabeka ihlandla kodwa ubungeqale mhlambe kimi ke
mhlampe-ke phela ngoba uyazi ukuthi mhlampe-ke indoda ifana nentsha futhi especially njengoba ngibuye ngisebenze nakanjena ngibuye phela uyazi nawe indoda ifana nentsha kodwa bungeqale kimi usungaze uthathe udaba lolu mhlampe-ke uziyoliphosa kulezi iy'ndawo lezi awubange sacabangela nje nesithunzi sami kodwa mngani Ngichazile ukuthi into yenza ukuthi ngibhalele khona kwa-Black Life inhlonipho isikulahlekele ekhaya. Uma ngabe ngikhuluma nawe sanginika indawo yami. Ngithandi-ke nami ukuhlezi njalo lokhu engazuthi mina sekuyimina indoda. Yebo lonto ingakho ngithanda ngikhulume nabantu abayifundele ukuthi bakwazi ukuhlala abantu bakhulume nathi. Kuyikho yini ukuthi ukhulelwe le ntombazana yakhumalo nendawo wayithengela yokuthi angazi kube njani. Ngifuna ukuzwa ngomlomo wakho ukuthi kuyikho yini. Ngiyabona manje mana-ke ngibuze-ke mngami naye untombazane loyo ukhuluma ngayo ukhona khona la Ubuzelani ukuthi ukhona khona lana ufuna ukwenza njani? Cha phela khaphazela ngoba kumele ukuthi ngibuze ngoba manje akekho. Cela ungiphendulele. Wena khaphazela. Manje nengazi phela ngoba manje umuntu mesuke esebenza kanjena ugcobeka ihlandla kodwa ukuthi ukwehlisa kancane umoya ungathathi ngolaka mngami. Yena uke wangichazela ngento kanjalo. Kodwa-ke noma bengiyitshela ukuthi ngizothi mhlampe ngoba manje sekuvele ngale ndlela bengisathi ngisazohlala nawe phansi. Njengoba ngangishilo kodwa naphambilini ukuthi cha mina kancane ngangena emlungwini. Cha mina into engiyifuna ukuthi ngiyizwe nabale ekhaya ngibahluphile ngabayeka iy'nhlelo zabo iy'ndlela zabo. Ngifuna ukwazi ukuthi inentombazane yebo uyathandana nayo lokho sekuvelile. Uzoba nayo ingane noma unengane wayithengela indawo na? Umbuzo wami lo into esingihlupha emoyeni ileyo kuphela. Okunye cha sengi-right ngakho ngizoyibonela mina ngizokwenza kanjani. Phela musukuthatha ngamawala usuthi uzoyibonela ukuthi wenza kanjani. Angani uyazi ukuthi wena mngami wena uma wey'ngane zami zona izothi ngoba bekulento bekumele siyixoxe ekhaya. Ngesikhathi kade zizothi iy'ngane mase zizwa ukuthi kade usuyokhuluma lena abese ukuvezani mhlampe ey'ntweni lezi ey'velayo lezi zomhlaba manje. Ngesikhathi kade uqala ukufaka umuntu wesithathu empilweni yethu ukucabanga ngalokho. Bengidlala kukhona yena le ntombazane othandana nayo. Khona uma usufuna ukungilamanisa noma usufuna ukuthi ngibe nomnakwethu. Intombazane efaka amabhuluko kumina kodwa amabhuluko owadinga kodwa ngithandana nentombazane efaka amabhuluko iyaca. Uyabona nje ukuthi lento inondindi uyibuka sidwedwe nje. Awusathathi ngisho umuntu wasemakhaya ocisha afane nanami. Uyithathela nje into oyibonayo ukuthi kahle kahle into elambayo uyibuka. Lalela-ke Gcobeka ihlandla lalela. Manje kodwa uthi ngoba phela bese ngimtshelile okay sixoxile naye yazi ngabindwa isidwa manje ngoba bengingalindele ukuthi le ndaba iqhamuke ngale ndlela ngoba bengisathi ukhona-ke naye la odele ndawo nelengane lona engifuna ukulizwa kahle ngathi lapho ufuna ungiphendule yakubalekela lokho. Angithi ngakuthatha ngoba angeze ngikwazi ngeke ngize ngikwazi ngisakhuluma mina ngizwezwa. Bakithi usemdala nje la nto yenza. Ngimdala kephi? Hayibo. Ngikhuluma nendoda yami ngikhulumisa naye. Uthini kuyena? Ufuna ukuthini kuyena? Uthini? Siswena. Uthini mfonele nanje Lizokushonela ngamunu. Lizokushonela ilanga. Lizokushonela ini? Uyawuzwa-ke lo dodo othi uthandana nawe. Uzohlala wedwa. Uyawuzwa ndoda. Uyawuzwa lo dodo wakho. Uzohlala wedwa wena. Indoda yami. Ngithi mina uyawuzwa lo dodo wakho. Indoda yami le. Uyawuzwa? Ngoba ngikhulelwe nje kuma indoda. Ulalele baphansi kwethu. Uyawuzwa ukuthi ukhonkotha kanjani? Indoda yami ekade eseceleni. Angeke ngize ngisakwazi ukulalela futhi kuzomela nawe ufike la. Uzomela ufike nawe lana kongcono. Mina yayicela ingane. Uthapha uzongitshela emehlweni ukuthi uthini. Ngoba manje sesikhuluma kanye sonke ayikho selalela omunye. Cela unginikeza ngikhuluma naye. Angeke uzwe lutho uzomela wena ufike qathatha la. Neringi umthofu. Kahle. Umthofu yini lokho? Ngisho le ring oyifakile. Yini unomona. Yazi ni deck imali ukuze ufake le ring. Uyayazi ni deck imali. Sikhuluma ngamadek. Ukhuluma ngani? Usiyaca wena, usiyaca. Nani nalo mkhovu wakho ukhuluma la. Wena yes indoda yami le. Ungazi ufuna lokhu uyigive. Ungisusa leyo ngikhuluma kamera. Angithi ngiyindoda nakuwe yini awusamhloniphi noma ngabe kuthiwa nginephutha phela kumele ukhumbule ukuthi ngiyindoda. Izwi lami liyagcina. Sacela ukuthi ukunikele yena umsikazi amashobana ifoni loyo. Ngamane ngibeke phansi. Awutsheleke untombazane lo bengifonele ukuthi akanginikele ifoni. Ngeke ngikwazi ukukhuluma naye.
Nguphi untombazane obefonile kanti ngale phone le ningifonela ngayo? Ngicela ukudlulisela ifoni baba. Yeah. Yebo baba. Wemakhumalo. Yebo. Lalela. Uyabona njengoba nje umngami wena awukafike emagcekeni ekhaya. Angishongo phela ukuthi mina ngifuna amagceke. Neliswa ipipi lakhe hhayi amagceke. Hayi lutho. Uyazi ukuthi ngikulalele njengoba ukhuluma nje Fa- ukwenzelela. Ngangikutshelile kwasekuqaleni ukuthi mina nginonkosikazi. Wawungitshelile phela hayi ukuthi ngoba ungitshela unonkosikazi wasekulala ipipi. Cha. Lavuka ngithi lavukela mina. Engikusho nami uzokulalela. Lalela-ke kumele ukuthi Bungeke uzungimithise uma uthi uzongitshela lalela. Ubungeke ungimithise usazongilalelisa. Ngeke ungimithise wazongilalelisa. Ungazi ungitshela ukuthi umkakho lo ugqoka inzilo ekhaya. Hayi angazi-ke ukuthi uba ugqoka inzila ngazi. Wenza Ungithaselifoni sisi. Ungithaselifoni. Uyoze ufuna lokhu banjwa. Kumakhamera ufuna lokhu banjwa. Ngibanjwa yini? Ngigqoka inzila mina. Ngigqoka inzila mina. Ubuthi uzobukisa Ngigqoka inzila yini? Ngoma mina sisi. Ngigqoka inzila yini? Ngingwakwa nongoma indawo. Wesisi ngixoxa wena ntombazane. Wemakhumalo uyazi ukuthi wena njalo angeke uzungene nalawo mabhlukwe lapha ekhaya ngizwa ukuthi ushubheza ngawo lapha. Uyazi zonke isithuli. Uthakathi Mali ibhadi lami bo. nithi yehlisa umoya. Ngixolisa baba. Sifebe ngempela sehlisa nomoya sawunyusa. Ngicela unginikele umamkhizi phone. Angisathandi. Uzokwazi ukuthi ngingene. Angisathandi khuluma. Sengisendini, ngifuna ukukhuluma naye sesendini. Ngicela unginikele umamkhizi phone. Ngiyacela bantu khuluma naye. Mamkhize ukhabazela cobe kayihlanje kunezomshoko. Wayifunda phi ithazelo zami? Ngisho ngazi uthini. Ngoba nganguthandi. Oh wasuyayikhohlwa, wasuyayikhohlwa. Intombi othanda ngifuna ukuxoxela umama ekhaya. Uthi hayi ingane zami inomamncane omusha. Kulungile kodwa Hayi ngizobaxoxela futhi. Sengisho umama. lalela-ke lalela angithi indoda yakho usakwazi ukuyilalela Ngiyakwazi ukuyilalela kodwa akangiphendule ngifuna ukuzwa ukuthi usisi lo othandana naye unendawo omthengele yona na. Ngiyakubona wengane ngeke uyishonise indawo kwendawo. indawo ngangithe ngizomtholela indawo singalokhu sibhuka uyabona ngizothola indawo Iphi indawo kade uyisho mama? ngangifuna ukumenzela unkosikazi wesibili kodwa manje uma ngithi wenza kanje Shouthi ayithenga indawo. ngibona ukuthi khona Lokho izinto ke bengifuna ezolunga. Indawo siswayithenga. Ongenzeka ukuthi Phela wenzela shouthi- lesi siyabhulesi. Lalela-ke cobe kayihlanje Yebo. ngiyacela ukuthi-ke le nto nkosikazi siyikhulume kahle ekhaya ngiyacela Hambe ekhaya ngiyathembisa ukuthi nina. yonke into umbuzo Ngoba ozongibuza nje wona manje sizoxoxa siyahamba. kahle masibonane ekhaya Mangifika nje endlini mina ngilandele intombazane mina. udlula amashadi la ngilandela kudlula imoto amakhamera. la ngifakeka Yebo ngiyakuzwa. cobe kayihlanje bengazi ukuthi uzongihlonipha yingakho ngangukhethile nje ngiyabonga kunezomhlaba. Khara ungayitheli iring ngenyembezi. Waphela njengoba ungiphofu nje. Ngaqabuka noma nini ufuna ukuthi izilusi. Ngiyacela manje angiboni ukuthi kusazokwazi ukuthi sikhulume. Asimlinde nomyeni wakhe ahambe ekhaya bakhona ukukhuluma kahle. But ngiyabonga ukuthi ufikile. Indlela okwenzeka ngayo izinto angithandi and angithandanga kunzima and kungaphezulu kwamandla. Kodwa ngiyabonga kakhulu. Mamkhize ngicela uzame ukuya ekhaya ukhulumisana nomyeni wakho njengoba ecela nje njengamanje ukuthi ucela isikhathi sokukhuluma nawe. I hope manje ngiyazi lokho ebaleka njengoba abekade yenza usezoqonda-ke manje nikwazi ukuthi nikhulumisane kahle ekhaya. Asikisi ngiyaxolisa. Mbuka lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kwenzekeni and inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Mina angithandi umuntu wesifazane ngibone ekhala phambi kwami because ngiyazwela Nkosi yami. Ubuhlungu and usemshadweni wakhe. Nje kunzima yonke into. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathemba ukuthi bazokwazi ukukhulumisana ekhaya. Mhlambe bayobuya sebebathatha ngelinye ilanga sibone ukuthi baqhubeke nokwenza njani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.